umjikelo bani wena? Hawu, umazi umjikelo? Ngazi umjikelo mina ngoba naye umfowethu ongubane khona la ka officialishe khona uJiva Zimnike. Ivoice yami futhi uyayithola engomeni yakhe. Ngimazi impela njengoba ngihleli nawe nje kanje. Waze esho lapha nethi hey weJiva Zimnike mfana yabona ngelinye ilanga okunginike lo mfana wakho. Funa nje ngelinye ilanga lo mfana wakho ke sivuse ithwasa lami khona lento esasiyenza nomgqumeni lapho uthi yabona lo wana bawushayo lapha. Hayi angeke ngize ngisho leya ngoma leyana mangingayisho leya ngoma kuzolunga kodwa nje khona ingoma ngicabanga ukuthi izu2 kuyi-album kaMjikjelwa aka-officialishe khona uJiva Zimnike. Yes. La nami uJiva ke la aka-officialishe khona ngoba ngisho nale kamthandeni yayithi iZulu Beliduma ivoice kaMqansa futhi khona lapha. Baningi nje ke ziningi nje ingoma uJiva kathi ubethi nje me-officialishe mangabe efaka ama-backings u1 ubani. Uyagaranta ngo1. Hayi khohlwa. Hayi futhi ayangantanga ke lapha ayangantanga usho nje ayangantanga ku1 hlezi ngizwe nje kuthiwa uyinkunzi ubani wabacking ubani uyinkosi yama-backing ubani yini. Hayi mina nginankosi anginantanga futhi anginankunzi anginalutho. u1 hayi ngo1 ngama-backing nje ngama-backing nje wonke ilidi angafuni ukuthi ngisho ngifuna ukuzwa abantu. Hayi kodwa uyagaranta kuma-backing. Hayi kuma-backing khohlwa. Hayi khohlwa uyayigaranta lensizwa. Hayi ngiyabheja ngami la. Uyabheja ngami. Hayi ukholo kodwa sondelayo yini? Ayi umbotho uza lapha. Yabona umuntu enginokumuzo ukuthi angeke ngisho ukuthi uyasondela ngoba ngamfica sekhona umnikezo. Umnikezo simakwana lapha ngoba ayini nokusizwa kodwa ke bese kuba ukuthi nami ayini nami ayangifuni. Hayi angifuni kube ubhuti ungika uyena umuntu esasibheka naye lapha kuyingqongqo leli qembu leli lasemagubane uJiva Zimnike. Umuntu esasibheka naye. Hayi kodwa nami ngangifike ngisho ukuthi hayi amahlalela ngayingeke ayangivumi phela style. Uyabheja ngawe. Hayi ngiyabheja ngami. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Uthi umjikelo umazi? Hayi angimazi wa. Angimazi ndawo kodwa nje ukhona mfethu ucula kakhulu yantwana leya. Ngingasho phela intwana kodwa lo mfethu uyazi ukuthi mawuthi umjiki ukusuke waqala ngibuza umjikijela. Ashimali mbukele Perfect TV lapha emakhaya yanimukela igama nguShepherd kaManxele ngidabuka le phansi kwahlabisa empembeni esigodi ngithi mina insizwa ngakini makhala kanyongo kwangqongqoza umshini bafethu hayi angifuni njalo ngifuna ukuthi ukuthi ngibhimbe ingoma zabantu bekhona qanza angibukele bhuti omdala kwiPerfect TV sibonga isikhathi sakho nje ukuthi uhloniphe uzoba nathi la. Hayi mfowethu hayi nami angithathelele ithuba leli ngibingelele mfoka Manxele ngiqale nje ngibingelele wena mfowethu bese ngibingelela ababukeli bonke nabalandeli bePerfect TV obingelelayo umbuyiseni wakwaDuma Kude owaziwa ke ngelikaMqansa ndimene umculo kaMaskandi mfethu ngiyazi masithinta uMqansa abantu igama lingenile lakhiwe impela manje ngendlela ofike ngayo emarket wendimeni. Hayi kona mfowethu hayi cha angeke ngize ngisho ukuthi mhlambe abantu phela sekufanele ukuthi nje vuke ngathi kukuthela upetrol emlilweni. Yes. Kodwa nje hayi cha ngendlela okwenzeka ngakhona abantu bakhombisa ukungimukela kahle ngendlela okuyiyo. Igama likaMqansa likhula ngendlela nami engithokozisayo. Mfethu uMqansa ubani? Ukhule kuphi? Wese usitshenisile ukuthi umbuyiseni waDuma Kude. Ukhule kuphi? Ekhulisa abazali abanjani endaweni enjani kuphi? Wafundaphi? Mfethu uMqansa umbuyiseni waDuma Kude eMsinga. Ngizalwa ke isithole sakwaZakwe. Ngizalwa isithole sakwaZakwe sho nje koZakwe kwacebisa uMthembu woNompungela ilapho la ngizalwa khona. Ngikhulele endaweni yaseMsinga emachunweni eMadulaneni esigodini saseNzolo. Ngifunde eBuhlalu Primary School lapho ke engangidila khona imanga engisazochaza nje bese kuzoba ngazofunda eDuma Kude Primary School ngosikwenzakini
esikoleni sakini. Ngase ke ngazophothula umatric wami eMhlangezulu High School. Yeah. Iziphi lezimango oyikhila naso ushilo phela. Ayi mfowethu uyabona mangabe sikhuluma ngalento yomculo. Uyabona kusoqinisiwe mangabe kuthiwa kunento osuke kuthiwa ubizo. Uyabona mina lento yomculo ngisho ngithi ngibizelwe kuyona khona ingoma engangishaya ngithi ngibizelwe kulento le ngizojabulisa isizwe sonke. Yabona lapho ngangicula kodwa ngangiqonda ukuveza okuthile. Engangifunda nabo mhlambe bengayifakaza lonto leyo. Ngoba ngisho esikoleni mina primary khona lesikhathi leso bethi othisha ngisamawe yabona uthisha mesamawe primary bese ethi onengane wana kayizeke ofuna ukusixoxela indaba ethile akayixoxe mina kokwaziwa ukuthi make kwasokuma mina ngalapha phambili into engizafike ngicule futhi mase ngicula ngisho uthisha uyayeka ukumake landa abanye othisha kwamanye amaklasi kuthiwa ake nizobuka lengane kwenziwani la makunje Shutsade bakhona umngoma yaphila lento ngayiziva kuthiwa ayizibeki hayi mfowethu ayizibeki mina ibingihlupha ngisho eklasini uthisha efundisa ibigcina manje uthola ukuthi uthisha uyafundisa wakhuluma igama elilodwa eliphenduka libe ingoma kimi ukhulu uthanda abantu ayicule ngimthanda kakhulu mfowethu lo mfana wakhumala bathi umgqumeni ngixolise nje ukumbiza ngomfana ubhoti ubhoti wakhumala kuthiwa umgqumeni okungangokuthi ngisho esikoleni abanye abantu babezigcina bengibiza ngaye ngoba ngangijwayele nje ukulingisa ingoma zakhe sakhiphe izikhami iziko wemantombazana niwolalela izikhami iziko ngangijwayele nje ukuthi ngimlingise kakhulu manje ekhaya wena nje makuthi uyasetha ama-holiday wenzani emakhaya uyadlala ibhola udlala induku ngekona ngombili idlala yakhe lesigeni ejule ayi mfowethu emakhaya ibhola ke ayingaye kadala ukulithanda into nje kahle kahle engathi mina ngiyayenza iyo nje leyo umculo ukuthi ke ngisuke ngihlushwe amahlona angihluka akubulala hayi angibulala abanye abantu baze begcine bebuza ukuthi ucula kanjani wena namahlona ayangihlupa mangisendaweni ngakithi emakhaya nami ngiye ngenze lokho okwenziwa abanye ngingafuni ukuqhakambisa kakhulu into engiyenza ngaphandle ke mase kuthiwe Mqanza siyakudinga sifisa ukuthi uzosenzela ukuthini yakhethe emakhaya hayi ingoma ngiyigidi ngithi ingoma omzansi ngigidi ushamene hayi ingoma hayi iyona into engiphila ngayo awukingile hayi ngisho ukuthi yazi emakhaya ngihlezi ngisho lento la kwi-Perfect TV mina ngiyacula nami mangihlalela endlini bathroom wathi yabo but ngiyazi ukuthi mina ngicula commercial ukuthi ngifuna imali ayikho umuntu ongathenga leyo nto ngicula ngoba ngiyabhema so wena usho kanjani ngingakakuzwa hayi yazazi so ubona nini wena ukuthi hayi nama ngihambe ngogobhozisa manje ungena kanjani emculweni ukufika kwami la endimeni yomculo kaMaskandi ngathi nje ngisafunda isikole bengilo ngifona ngangijwayele ukuthi ngilo ngifona kwakusekhona ke uyena umgqumeni ngilo mangibona inamba la kuma cassette ngithathe ngitshontsha amafoni lapho ngifona amafoni sasingakamnandi ngelinye ilanga kwathi ngathi ngiyafona ngase ngiqondana nomuntu wathi uqondana kwamthetho international madoda angazi ke noma kwakuyiyo ngempela noma kwangeyona kodwa ngathi mangifona umuntu owayibamba leyo phone washo kanjalo wathi hayi umgqumeni usebhizi kodwa ukhuluma noqondana ungakudlulisa ofisa ukudlulisa ngase ngimtshela ukuthi ngazichaza nje ukuthi ngubani kwabani kuphi nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga ke kwenzeke ngihlangane nayo lensizwe angizoyikhatha nje inkulumo yami ngenze emfishane khona ngezomosha kakhulu isikhathi kuxhumaneni kwami nayo lokhuzana umthetho wabe sengidlulisela kuye ngakhuluma naye efonini angifuni uqhama ngemehlweni angaze ngize ngimbone ngagcina ukukhuluma naye efonini ngoba wakwafika endaweni ngakithi lapha eMnyudeni la kasha khonisa inyamazana ngesakhe lesenethi nomfokalana ngafakaza ngoba wayekhona kwasho ukuthi ke sasilusa inkomo engalelo langa sasikwazanga ukuthi siyombuka inhliziyo yami yabuhlungu kakhulu umgqumeni ke waze wangabuya ahamba emhlabeni ngakwazi ngihlangane naye yalikhona kodwa lento yokuthi ubengahambi yedwa uhamba nabanye abafowethu akade ngimbone hamba nabo ngathi mangifika le egoli engasekho ngafike ngahlangana noBhuti Jive
ubhuti uJaiva wayesasebenza nosaziwayo ku DSD luphi uqo ngibona ke abantu engafikela kubona obhuti uKhangelani nobhuti uJaiva bese kuba ubhuti uSonakali bese nje kuba bafowethu kabanye ababekade bekhona namanje futhi abasekhona ababegida ngaleso sikhathi kodwa nje ibo bobathathu abantu engingathi ngafikela kubo emiculu ngifuna nomthatha umbeke uhlangana nabo oqala ukuhlangana kanjani ucela umsebenzi ukugida ufunani ukuhlangana kwami nabo ngahlangana noJaiva ebuya futhi ushwiwa yelontsha umsebenzi wakhe album yakhe ngonyaka ka2014 mangabe sihlangana noJaiva ngase ngicela inamba yakhe hayi wanginikeza kumfoko Khenyezi nami mangimfonela ngibuza mfowethu ngakuthola ukuphi uhlala ngokuhlala ukuphi washo ukuthi hayi ngikhona lebuya futhi kanti nami ngihlala khona hayi ngase ngiya kuye mangifika kuye endlini hayi ngifike ngimtshela ukuthi hayi mfowethu mina nginesifiso sokusebenza ngomculo ngokufisa kwami ngifisa ngani ngingawo umuntu osebenza ngomculo kodwa anginalo ulwazi bengifisa ukuthi ungidlalele isiginci ngicule wayese sithatha ke isiginci ngayisho ingoma engangikade nginazo ngaleso sikhathi ngoba khona ingoma engangiloko ngiyibhala nami ngisafunda ngazi ngayisho ingoma ngayiqamba ngaqala nje ngayisho wayidlala ngesiginci ngayithi hayi insimbi sekuyiyona ngase ngiyiqamba ngase ngimtshela ukuthi ivuma kanjani ngase ngibamba u1 wabamba u2 umabhekini lapho ke wafika khona kwathi wakwasiyeka wathi umfana uthe uwaka bani ngathi mina hayi ngwawaduma kude wathi uke wacula yini ngathi mina hayi angikaze ngicule wathi hayi akufanele phela sikhohlisana akufanele uzongitshela ukuthi awukazi ucule kubeni ujika la ngijika khona uzujike nala ngingazange ngijike khona wena ungijikele wena ngize ngibone ukuthi bekufanele sijike lana le ndoda emakhoneni nje ngiwajika wonke wababaza nje ke ukucula kwami wayesethi ngendlela engibona ngakhona ngibona usemncane kuningi osangakufunda emculweni ukunoma ugijimela ukuthi uyacula ngoba sikhona singakwazi ukukusiza ngayo yonke indlela engingakusho nje ukuthi mawungena inkinga ake ujoyine la eqenjini lethu losaziwayo ngaleso sikhathi kwakubheka umroza kosaziwayo kwakuzophuma ialbum ethi iphupho la ikhona hiphupho lisho lapho ke ngabe sengijoyina nje ukusuka lapho ujoyina wena uyigida ngoma noma wena uyobheka mina into engangikwazi ukuyenza ukucula ukugida ngangikwazi ukugida ingoma emakhaya ngidela nje ukuthi siyaqoza sikhaya ngangakwazi ke wena ububheka kuphela osaziwayo kosaziwayo kwathi mangabe kufanele siyo record osaziwayo ayi masifike e-studio ngangisenamaviki anyana ngoba impela ngafika osaziwayo bevele nje sebebhizi ngabo masifike e-studio sengikhulumelile uJaiva nabo abafowethu abatshela ukuthi khona umfowethu la office usijoyina kanje wabachazela kwathi mangabe sekiwe e-studio wayesethi uDSD umroza kabe khona ngoba ngesikhathi ngaleso sikhathi kwakubheka umroza ngobafakude ibhola ilona lalibheka u1 kosaziwayo wathi akabe khona umroza bavumelana ukuchavela akabe khona ngoba phela kusho ukuthi wayeqhubeka ukusho ngami kodwa kwakuthiwa nje ngoba nangu umfana umroza umuntu onomsebenzi wakhe ngingagcini lekuthiwa umroza ozobheka ngani nawe nento yakho ngoba nangu umfana esizama zami ukumqeqesha ke sibone uzolungana kodwa akabe khona nalo okuyena ohlale enza lento hayi ngani mangifika e-studio ngashawa yiyo lamahloni ngaphela ngasaba ngisho uthani engineer la ngasaba ngishona naye ngani ngiyamfika le ndoda leze kwengizocula na umbhobho khona la bayi ngisho hayi kwafike kwangixaka ukucula ngokuthi kwaze kwagcina kubheka umroza kodwa khona nami la ivela khona ivoice yami kule ngoma nje ethi iphupho khona la ivela khona ivoice yami basebenzela nje ukuthi nami bengikhuthaza basungasabi lapho angibhekanga yonke ngafaka nje ivoice lapho nalapho sebenzela nje ukuthi nami ngibe naleyo njalo ukuthi ngiculile emva kwalokho ke sabe sesizofaka ialbum yayithi imfene emnyama ama AK47 la khona wona le ngoma yaduma kakhulu yayithi dumo lami lanqatha nawe yengayenze mina
Lapho ke mina ke ngase ngibheka i-album yonke lapho kuleyo album leyo. Bayitetelana nini ke kodwa ukuthi esho ke ingqini ukuthi hayi sengayikhulule yami manje. Kusho nje ke kuthe nje ngokusebenza kwethu sibukisana sibonisana lapha nalapha ebona naye ngoba ngikhambe kwahamba ngaze ngagcina ngifunda ngisho isiginci. Isiginci mina ngafika ngingakwazi ukusidlala. Wabona ukuthi hayi le ndoda lisiyakwazi ukuthi mangabe ngithi ngikhathele ukudlala isiginci ngiyinike ngithi khalisa kanje ikhalisa sicule. Uthe ngonyaka ka2018 wayesethi hayi ndoda hayi ake sibone ukuthi mhlambe ngeke yena ukwazi ukuthi kube khona ongakwenzela abantu ngoba iphimbo liyaphila isiginci futhi usifundile engakufuni nje ukuthi ube into eshayelwayo balonde wathi cha hayi akade engakufuni lokho ngoba sengifunde isiginci okunye ke ngangile nje nami ngikubuka hayi ngaleso ngonyaka ka2018 ngabe sengikhipha i-single track ngokuvumelana naye uKhanyisa nensizwa ke zonke sasinazo ke eqenjini lakhe. Ngicela ungichazela mfethu ngalensizwa nje uJaiva. Njani le nsizwa mfethu? Apha sengibona in distance lezona insizwa nje ehlezi ihlekela. Mfowethu abantu abamazi becasukile nina. Hayi yena ngasho ngithi umuntu okhululekile kodwa futhi akakufuna ukuxhashana kodwa ke futhi angithandi ukuthi ngigxile kakhulu kuye duyaza ngithanda ukuthi ngigxile kakhulu kuyena uMajaiva ngoba mhlawumbe ngizosuke ngimchaze ngendlela awuzothi ngelinye ilanga mawuhleli naye phansi esezichaza bese kuthiwa hayi uthi uyaqamba amanga lo mhlawumbe ichaze engingakuchazanga ngaye yebo yena ngiyamazi kodwa hayi ngizocela ukuthi nje one way describe elilodwa ngimchaza angithi elilodwa ngingachaza uJaiva igama. Hayi uJaiva nje umuntu okhululekile umuntu wabantu umuntu okhululekile umuntu nje wabantu okuphilelayo. Manje lapha eqembini uyanifundisa ukudlala isiginci nokucula ngithi khona nabanye abagidayo kube kanjani eqenjini? Mfowethu angeke ngize ngimqambela amanga ngoba ngizosuke ngithi uJaiva uyafundisana ukucula uyafundisana ukudlala isiginci bese kusuka umuntu ngelikhulu ijubane ebheke eJaiva mfowethu angifundise nami ngidlala isiginci njengomqansa ngicule njengomqansa mefika kufike kumhlule lokho engakwazi ukukwenza yabona kuba sekumiseleni kwakho ukuthi wena uyafisani ukwenza lokho ngoba ngifike bekhona abafowethu abanye kade besebenza naye ngifike kodwa mina ngafike ngasifunda isiginci ngafike ngakufunda okunye nokunye okuningi kuya ngokuthi umuntu enhlizweni yakhe ufisani nokuthi leyo nto uyiphiwe yini uyidalelwe yini ukuthi ayenze. 2018 qhamuka single manje hamba kanjani emakethe? Yona yake yathi ukutototoba nje ngabona ukuthi hayi isebenza kanzima kwathi ngo2019 ngabuya neEP yayinengoma eziwu2 nayo futhi yathi ukutotoba 2020 akwangavuma ngangenza lutho ngathi ake ngithule ngibuka kwathi ngo2021 covid kwathi ngo2021 ngabuya neEP engoma ezo4 kwase ukuthi ngo2022 ngase ngizobuya ke nealbum eyisihloko sithi ngoba ilokhuzana iEP engangikhiphile ethi ngibizele kulento lena engoma ezo2 mase ngibuya nealbum ngabuya nealbum eyisihloko sithi anegoli bezeni sengikhohliwe ile ngokuthi umshini kuphi ileyo album ikuyo leyo album leyo. Iphi ngoma yatrenda kakhulu lapha? Ingoma yatrenda kakhulu ile ngoma leyayithi yayinhle. Ayisha kanjani? Ayinhle lentombazane yangikhumbuza intombi yami engangithandana nayo ngisafunda isikole. Sasafunda isikole. Ayinhle iyo leyo ngoma bese kuba yiyo lethi wensizwa ngakeni makhala kanywa ngazomshini wensizwa ngakeni makhala kanywa yizo-ke lezi ngoma ezavelela kakhulu kuyo leya album leya kodwa le inokuduma kahle leya kahle kanye leya lethi ntombi yami sasafunda isikole
Wangithida ke dudu. Cha nje indlela eyiyona nje nayo engangena futhi kamnandi. Kuyona. Naye ngayishaya. Nothi ukuthi uthatha ingoma yakhe. Cha nje futhi angifuni kakhulu lento ojabule nje. Ngoba manje ikuveza njengomuntu angathi umuntu ongaphiwe. Angathi umuntu owenza izinto zabantu. Yebo ke uduma kahle phela umuntu naye owenza into yakhe futhi efika kahle ebantwini. Makuthiwa wenza into ehlobene neyakhe. Kusho ukuthi wenza into ephilayo. Lakho kuyangijabulisa kakhulu nakho. And then sigcina 2021 ngithi 2022 2023 ngibese ngikhipha futhi i-album 18 ethi baphela abantu. La bekunengoma khona engangishaya noFaze le yaduma nayo lethi mangabe ungitshela uvela ungibhore ngoba ngihlale ngutshela ukuthi senginomuntu esengamnika uthando ithi awukahle yavela nje kakhulu ya ngoma leyana ebantwini. Kubese kuthi ke kulonyaka nzoba 2024 silele embhedeni ngalala kabuhlungu futhi esibhedlela laphana ngise ICU. Lapho ke ngibuye sengibiza ngombuyiseni ngokubona ukuthi mina ngazalwa ngenyanga kalokhuzana ngenyanga kaApril. Ngazalwa nge-2 April 1993. Hayi ngithe mangibonga ngathi phela sengingenisile le mculo sengiyikhona. Manje ngo-2023 impela ngizothula ngingasho lutho kubantu. Njalo ngo-2024 sengibona ukuthi igama selivele ku-April lengazalwa ngawo. Ngathi hayi phela mina kwathi ngombuyiseni ngo-April yamkhipha umbuyiseni. Ngase ngikhipha i-ICU. Uthando lethu luhamba phezulu kwena lungaphoseka nomnini. Uthando lethu luse-ICU. Bathokoza abantu bajabula. Wonke lama from ama-single to EP album yipho bona ngathi emakethe ithe ukutotoba. Engathi nje ithe ukungiveza kubantu. Yiyo le ngayikhipha ngo-2022. Isihloko sakhona sasithi isimanga sente. Bese ngisikhohliwe phela sicula sisesikhohlo kodwa nje siyaphambili emva sigcina sesikhohlo ukuthi wena ihlezi ikhohla bayifikana la. Kuyeseka. Sasithi isimanga sente yona ke yathanda ukungiveza nakuba ingavezanga mina kwavela ingoma zodwa. Ngoba khona umuntu ongazi ukuthi le ngoma edwe insizwa ngakini ekabani. Abala ngoma eTikTok bayithanda kanjani kakhulu. Mangabe ngivela ngithi yami le ngoma asibhedlela kahle. Funa umuntu ezengibona stage ngiyiperform. Kungijwayeleke lokho kodwa ke kwakungiphatha kabi sekuze manje ayisengijwayele ngithi hayi kusho ukuthi mhlambe into engiyenzayo iyaphila. Mayifika ihamba yodwa kubantu ngobuhle bayo. Mina ngicine sengiyilandela ngemva. Ngiyazi mfethu mhlawumbe emcimbini emkhulu asikamboni umqambi but uyaperforma kulele eminye imicimbi especially la eJozi. Iyiphi lezi ngoma wazi ukuthi hayi bengakushangisha ngamavuvuzela maphethe amavuvuzela namatshe namathini mawaphethe kuthiwa oyiculanga mathiwa ngiperforma yabo lethi mawungishela le feature ishimpheza emnyama. Hayi leyo ngoma leyo iyangihlupha la ngifika khona mangeke ngathi ngiyayiqala nje isikhingi sisaqala esathi mangihamba ngithi mangisihlala isigingcona ngijwayele ukusidlala wena ngisiculisa ngisifuna isithithiza sigcine sibhayiza mangiqala nje into vele yabantu beyisho bese kungimangaza ukuthi hawo kanti abahleli bemcimbi madoda ngabadlelani le kufanele ngiyikhokhe angizoqila kakhulu lapho ngoba ngathi ngiyasonga kodwa nje mangifika kubantu abantu beyithokozela kakhulu lo ngoma bese kuzoba yiyo le ICU engikhiphe manje. Le kwangqonqotha umshini bengisabasaba ukuyiperforma le ngoma ngokubona ukuthi igqugquzela udlame mangabe uthi kwangqonqotha umshini omunye ngahlala komunye ngesibhakela ngaphandle. Sayidinga thina singamajomo sayidinga le ngoma le. Bese kuba yilethi ke yayinhle. Lethi sasafunda isikole. Hayi ngake ngishaya lapha kuzalo ngibeziwe laphana ama comment amaningi kwakuthiwa kanti le ngoma ekabani. Babe msho kumnikazi besithi akasibani manje le ngoma. Ngathi ubaka bathi kabani ngoma? Hayi.
ivale pha Ivale ukukhatha nabantu. Usiyabona ICU yethu bethe inkunzi kanje mfethu ma-feature Angizwa ama-features akho bethe inkunzi kanje lapha ICU lapha ngihamba negcoka amelisha lapha umfoka amanqele SK uDuyaza ngaba ndawonye ke nawe yazi yakwethu cha nami yakwethu umfowethu kodwa ke ngokwala emculweni phela umthandeni mina ukufika kwami emculweni ngafika esebenza noJayi esaqala nje ke na ukuthi uyavela vela ongangokuthi namhlanje lesaba msana noma esekuleli yazi ngeke ngilibona lapha phezulu kodwa uyakhumbula ukuthi lo umfowethu uma ngabe ngikhuluma naye ngithi hey mfowethu wami ngibizana mfowethu wami hey mfowethu wami la kunento kanje uyashothi mntwana uma ngabe ukanjalo besenze kanje yabona insizwa nje esiphila nawo kakhulu ama-approach kanjani kule fix abanga kunankinga inkinga abalula nje hayi ngokuthi umnsizwa ophila nayo hayi insizwa engiphila nayo leyana mina nanokuthi ke mhlawumbe ubuye benjani ngikuzwa ngabantu ngikuzwa ngabantu angifuni ukuqamba amanga ayikho into engingathi ngiyayazi wrong ngaye maqondana nami yes mhlambe kwabanye abantu ngaba wrong kodwa ke ngeke ngakuthathele ekhanda lokho mhlambe nawo sobe bazana ukuthi benzanini yebo and then uphethe uba umunye futhi ma-fix hayi ngisebenze nomthandeni yedwa phela kule ICU yes and then ngiyazi la emculweni hey kunzima awuphumi kube mnandi kuba njani ukuphuma kwakho kuJive azange ube nenkinga mhlambe sokuthi akusabona ngasolinye hayi mfowethu hayi ungabe ngiqamba amanga ngabe ngiqamba amanga ngoba ukuqala kwami nje ngiphuma kukhona ingoma engayicula nayo uJive kuyo le album leyithi isimanga sento kunengoma esasicula naye lapho ngangifisharisha uJive zimningi ngafisharisha inkosi yamagcokama ngafisharisha uMasinga yes bona abantu engasebenza nabo ungcono kodwa nje hayi angicabanga ukuthi umfowethu engakwazi ukungibonisa ukuthi indoda mangabe sekunje kufanele wenze kanje ukuthi khona ixhwalana lenhliziyo yes ngiyazi phela ukukhula komculo ukukhula kwebalandeli bakho nezitha nezinye nje ezifana nokutala lapha ufuna ukukushaya namazi umjikijelo ichala ngiyazi kakhulu ichala namazi umjikelo wanqwela umazi umjikelo ngazi umjikijelo mina ngoba naye umfowethu ongubane khona la ka efisharishe khona uJive zimnike ivoice yami futhi uyayithola ngomeni yakhe ngimazi impela njengoba ngihleli nawe nje kanje wayezesho lapha nethi hey weJive zimnike mfana yabona ngelinye ilanga okunginike lo mfana wakho ufuna nje ngelinye ilanga lo mfana wakho kesivuse ithwasa lami khona lento esasiyenza nomgqumeni lapho yabona lo wana bawushayo lapha hayi angeke ngize ngisho leya ngoma leyana mangingayisho leya ngoma kuzolunga kodwa nje khona ingoma ngicabanga ukuthi izu2 kuyi-album kaMjikijelwa akayifisharishe khona uJive zimnike yes la nami uJive ke la akafisharishwa khona ngoba ngishona le kamthandeni yayithi izulu liduma ngesikamqansa futhi khona lapha baningi nje ke ziningi nje ingoma uJive kahle ubethi nje mefisharishwa mangabe efaka ama-backings ubani bobani uyagaranta ngo1 hayi khohlwa hayi futhi hayi anginantanga ke lapha anginantanga usho nje anginantanga ku1 hlezi ngizwe nje kuthiwa uyinkunzi ubani ngabacking ubani uyinkosi yama-backing ubani yini hayi mina nginankosi anginantanga futhi anginankunzi anginalutho u1 hayi ngo1 ngama-backing nje ngama-backing nje wonke ilidi angafuni ukuthi ngisho ngifuna ukuzwa abantu kodwa uyagaranta kuma-backing hayi kuma-backing khohlwa hayi khohlwa uyayigaranta lensizwa hayi ngiyabheja ngami uyabheja ngami ukhona kodwa sondelayo yini ayi umbotho uzanga yabona umuntu enginokumuzo ukuthi angeke ngisho ukuthi uyasondela ngoba ngamfica esekhona umnikezo umnikezo simakwana laphana ngoba ayi nginokusizwa kodwa ke bese kuba ukuthi nami hayi nami ayigaranta hayi angifuni kube ubhuti ungiga uyena umuntu esasibhekana naye lapha kuyingqongqo leli qembu leli Magubane uJive zimnike umuntu esasibhekana naye hayi kodwa nami ngangifike ngisho ukuthi hayi amahlalela ngayingeke ayangivumi impela sitshali uyabheja ngawe hayi ngiyabheja ngami hayi yakuzwa mfethu uthi umjikelo umazi hayi angimazi wa
Angimazi indawo kodwa nje ukhona mfethu ucula kakhulu yantwana leya. Ngingasho mfethu intwana kodwa lo mfethu uyazi ukuthi mawuthi umjiki ukusuke waqala ngibuza umjikijela. Cha bebe ngenzela ukuthi likusondeze leli gama mhlawumbe uzolazi. Kusho ukuthi igama eligawuliwe makunje. Cha kusho wena lokho. Cha Baningi abantu abangoji sinomjabulisi, sinomjikijela, sinomjolisi, sinomjikijeli, sinomjikelo. Uyabona amagama ukuthi nje kufakwe imbaza yonke lapha umuntu. Cha sengiyasho. Kunomqanza, kunomgqumeni. Shothi singasho ukuthi imbazo nale. Hayi umqanza nomgqumeni teqelela hayi ngeke. Gqumeni umqanza. Hayi shuthi ngoba kwakho khona umgqumeni uphiwe nje ngeke saphinda bekhona Nojeke. Hayi Nojeke kanjalo ikho ngibuza kumjikelo. Kakhulu uma ukuthi awawuzo music wakhe ngiyacela mbona. Ucula ingoma ethina iyangimazi. Awu umjikelo. Izobhema ukholo lapha. Uthini mangabe ehlabelela mhlambe kungenzeka ngazi ingoma phela kuyenzeka mfowethu nathi sidume ngeke kudume ingoma zethu asaziyo. Nami la ngifika khona ngifica ingoma ngaphambili kubantu beze bebuze kanti yakho le ngoma engiyithanda kanje. Shothi nje phela bathi osukwini ufuna uhlezi ufunda into entsha usuku nosuku. Na ufunda into entsha uthi khona umuntu othi umjikelo namhlanje. Ubungamazi. Ayi uqala namhlanje. Umjikelo. Hayi kodwa masiqeda ungene ku YouTube nomsesho wa Facebook uzombona ngoba ngiyabona ukuthi ubungamazi. Kukhona okunye kumfanyanyana kwangapha ngakoba banango ngisazi wathi umjikelo mina ngimathi ngasebaba nango. Kusho ukuthi ngenzeka kube uwe. Yazi sengiyakhumbula kancane mangibuyisa nje imemory. Khona uMbeje omunye umfana wakhuluma ngaye lapha na uXolisana lapha kwaMbeje sasinaye nje ke uMbeje wamazi ke nawe udumele ngaye. Yeah. Ekhuluma nje wakhuluma amanye amagamanyana. Kabi ngizwa kuthiwa nibangani kokalo umjikela noma umjolisi noma ubali kodwa umjibani obathe ukhona bani obani omunye umjikelo khona umuntu umjabulisi futhi umjikijeli angisazi wathi ubani kodwa khona okunye kuke kwangathi kukhona ukungiphethe nje ngenzeka mhlambe oduyazi mawuzo wasebabana mhlambe ngoba ubonele yanto leyo cha nami ngizokukhuluma yikho sengibuza uyamazi ngeze ukukhuluma from love video. Hayi into engazange nginake nokuyinaka nje le abafana nje ungangibuzi ngobhokolosho konke. Obhokolosho efuna bebhizinisi la beyoshona lungangibuzi ngabafana mfowethu ngoba manje kuyosuke kwehle sona lesithunzi nami naso ngoba yabona mawuzolu uhamba unakana nezibi nje khona ungishayela uphipele ngaphandle. Uzosuka ungibuze ngaye ngicina manje sengilo ngiphawula into engingayazi. Nje yabo sengikhohlele ukuthi kwanento enjalo. Sengikhumbula ngokubona ukuthi lo mbuzo usukuyo kwesibili kuyi. Akufanele ngicine nguphendulile hayi ngiyakukhumbula nje kancane kodwa hayi. Yeah kanjani. Hayi izibi nje zomhlaba izibi zasemculweni nje lezo efuna ukushanyelwa khishela ngaphandle. Mfethu umqanza yini afuna ukuyiachieve ngomculo wakhe oyisifiso sakhe ufuna kwenzeke njengamanje. Yabona nje mfowethu into engiyifisa kakhulu uyazi. Ngifisa ukuthi abantu be-understand ukuthi njengoba sengikhona endimeni yomculo. Yes. Kukhona engiyimisela ngokubenzela kona. Ngoba sengiculile futhi mawungakuhlehla uthi uyolalela imisebenzi esengiyenzile as umqanza. Yeah. Ungafika ubone ukuthi uyacula lo muntu. Ukuthi ke umculo usuwasifela. Manje abantu benganginiki support bengilalele. Nabahleli bemicimbi ke phela bese besikhumbula madoda. Yes. Bengaqashana impela ngazi ukuthi mhlambe kuthiwe hayi ubani ningamfani. Bese kuba ama radio station nawo ngiyawacela. Basakazi bakithi abahle. Hayi siyamcela impela ukuthi hayi ake nisinikeze support. Angizobala ukuthi yipi radio kodwa nje mangithi ama radio station ngoba lonke. Umculo wona wami bayawudlala. Angazi mhlambe khona qualification ethile okufanele ube nayo mawuzodlala umsakazweni othile. Mina kusho ukuthi mhlawumbe angingabi nayo abawudlali ngendlela kanti anginalo ulimi olithithiza mina maculo futhi anginalo ipeni elibhala ephepheni elimanzi. Mawuze wangilalela nje uyeza ukuthi ngikhuluma nabantu. Yes. Yeah. Uzobuya nini market again wasabona khona umbuyiseni lonyaka azobuya noma sohlele u25. Nginesifiso sokuthi abantu ngiphinde ngoSeptember ngibuye nomqanza ngoba umqanza vele ngikhipha ngoSeptember.
Yes. Kodwa ke ngibona iICU engathi Yenza kahle. yenza kahle nakuba ke ngingafuni ukusebenzisa kakhulu ukuthi ngithi into yenza kahle engathi angisenayo enye engenza kahle. Yeah. Sangaphinda ngibuye nenye yenza kahle futhi. Sekunganje ngesupport yaba bantu makuthi baqhubeka nakho ukuthi bangisupporta ngalendlela abangisupporta ngayo. Hayi mina ayingiphelele into engingayicula. Nakusana manje ungathi ngiyothatha isiginci endlini ngishone estudio ngafike ngicule futhi into ezafika ithandwa abantu. Kusho nje ngoSeptember ngingabakhiphela abantu umqansa kodwa ke kuzoya ngabo ukuthi bathini. Letha noma EP mfowethu. Ayifane ngibuye nealbum ukuthi EP suke ibencane kakhulu bengiyikhipha nje manje ngoba ngithi hayi awuthi ngibantshontshele kancane into ethe ukuhluka ngoba ihlukile le yanto engiyicula lapha na kumbuyiseni kunale ngicula kumqansa. Mfowethu manje ngigeza kangaka madoda nifika niconsa kanjena. Lapho ukazi la kwaMaskandi ngifuna ukubenzana ngempela. Ayi ngibalwa ke lapha ngoba angishimile ngiyadela futhi nje ngiright ngithi Kazi uba usokile kanti lezi genge oyisoka nje zonke vele zethu. Ngiyabaleka hayi ukuthi ngishime okwangempela ngiyabaleka nginejubane nje likhulu kabi ngifune ukuqonywa angifune ukushela njenge nje mawungishela uvela ungipore. Benye ngejubane. Mfowethu asibonge mqala ukuthi usivakashele namhlanje. Siyathemba ukuthi nangoSeptember masukhipha izoqala ekhaya sizophusha umsebenzi. Ngeke usabaleka la ekhaya sohlezi ukhona. Mfowethu hayi nami ngiyathokoza kakhulu uyazi ngiyathokoza kuyangijabulisa nje ukuthi ngifike la kuiPerfect TV ngizokhuluma nabantu ngoba ngikhuluma nani bantu bakithi ngixoxa nani. Ngikhuluma nani nishiye nje ukuthi ngihleli nana ngimanqele kodwa ngixoxa nani. Uxoxa nayo. Ngixoxa nabo abantu. Kuyangijabulisa nje kakhulu ukuthi ngifike la ngithole leli thuba leli ngikwazi ukukhuluma nabantu. Futhi ngiyafisa ukuthi abantu bengilandele nasenkundleni zokuxhumana la ngitholakala khona njenga ku Facebook onemibuzo ethile engangithola lapha epage lami ethi umqansa lapho uzongithola umqansa. Uphinde ungilandele ku Instagram umqansa_Nzimase. Uphinde ungilandele ku YouTube na ku YouTube futhi ngikhona umqansa. Yes. Ku TikTok futhi ngikhona umqansa nakhona. Yonke into nje ime kanje. Umqansa. Yenyukela nje yonke. Mfowethu wazi ngisho siyabonga ukuthi usivakashela namhlanje. Before sikudedele thina sine cruise esidlalayo. Khetha 1 mangithi mina umqansa noma umbeje. Umuntu uzothi mhlawumbe hayi mina ngihamba nomqansa. Umbeje hayi ngiyamshiya. Ayikho personal ukuthi mhlawumbe masumshiya umbeje ke sesixabene. Kodwa cause usomculo osafikayo osangena egemini. Mabothi umuntu izokuqhatha ukuthi skip akunankinga. Lezo engingafuni beskip izinkakha lezi engazi ukuthi hayi aweqi wena kodwa wena uba usekho endimeni usekhona safuna ukubona kompucuzeko umbuso wamaciko angifuni ukuqhatha nabantu lapha kompo wamcineka lapha amapholo no ngelovi imcimbini yawo so hayi uzothi hayi asiskiphe le hayi mfowethu hayi ake ngulindele umbuzo nginombeje Mjikelo. Ngeke ngiphinde futhi ngilalele kahle. Uthe unombeje nobani uSanbeje? Nomjikelo. Izasebaba na. Ukhetha 1. Mhlambe ngimkhetha mayelana uhamba naye. Ngokuphila noma ngokwani? Noma nganje ukuba umkhethayo. Awuchazi le quiz. Angikwazi phela mfowethu ukukhetha umuntu engingamazi. Mawukhona ngombeje ukhuluma ngomuntu engiphila naye. Nomjikelo uyawazi umculo wakhe. Hayi angikwazi. Awusho ukugeza umbeje. Hayi umjikelo hayi angikwazi umculo wakhe. Ngiyezwe isenze ngiyelijwayela leli gama uluthule ulisho. Wasakufunza lo. Hayi ngiyangifunza mfowethu kodwa nje hayi. Angeke ngisho impela ukuthi umculo wakhe ngiyawazi ukuthi mangingathiwa nje ngibalele ngikhuluma ngengoma zakhe ezo4 kuthiwa ziyaphila. Awuzazi. Hayi angizazi mfowethu ngikwayedwa nje angiyazi. Okay sino Love nemiyakaza lonke. Hayi. Hayi mfowethu vele ngibekela into eyodwa impela. Hayi wakuyona into eyodwa. Ongibekela into udubazane imeyakaza yaba isibongo kodwa nje abafani nje abakusinteke kodwa nje. Ayi mfowethu uyabona mina uyabona nje imanqele mangabe uzokhuluma ngami
Ayi mina ungibuza ngomgqumeni kuphela emculo noma tata ayi. Oh nazo ndokubuza ngoNgiga noJaiva. Abantu bandawo. Manje abamgqumeni. Obhuti bawuthi. Ungibuze nje ngebhova. Yabo ungibuze ngebhova likathi kade hayi lapho ke hayi lokho ngoba yazi ubhova nendidana. Ha, indidane yangakithi ibhova ngangeli. Uyabona athi ufuna ingakhethi ibhova. Ofethi yabaleka lomuntu la. Indidane yakho yangakithi mfowethu ngikwazi ukulahla indidane yakwethu. Sonakala nosicebo. Laba bakithi futhi nabo. Hayi. Laba bakithi futhi nabo. Hayi basemsini ukhetha wani. Ayi mfowethu hayi lezo nsizwe zakithi zonke. Duyaza ngeke mfowethu ngubalekele kucaca umbuzo wakho. Ofethu ufaka iyabaleka. Ngiyathemba ukuthi ni enjoy i-interview yethu nomqansa. Awakho ukugcina mfethu before ngivale. Nabalandeli bakho laba phela. Hayi mfowethu engingakusho nje kubabukeli bePerfect TV uthi nje ngiyabonga kakhulu. Ngibonga isupport abanginika yona endimeni yomculo. Ngiyacela futhi ukuthi angathi bengaqhubeka nje bengilandele enkundleni zokuxhumana zonke njengoba kade sengishilo into kwebe bengingayishongo inamba yami engitholakala kuyona yocingo. Ngitholakala enambeni ethi 072 786 7555. Lapho uyakwazi ukungifonela uphinde ungiWhatsApp. Kodwa mawuthe uyangiWhatsApp awangangithola ngesikhathi ongidinga ngaso ungasho ukuthi umqanso useyaziqhenya. Ngoba akafike ezingeni lokungiqhenya mhlambe kusaya angazi. Kodwa bengakafiki lapho kusho nje ngaba ukuthi mhlambe mangisebhizi ngaleso sikhathi kodwa ngizobuyela kuwo. Ngiyabonga nje kakhulu ngiyacela ukuthi ngiqhubeke nokungisupporta ngendlela enengisupporta ngakhona nami ngizoqhubeka ngeniculele kahle kunalokho esengikuculile ngoba khona okunye okungaphezulu kwalokho enginakho bese ngikwenzile engisazokwazi. Bafethu ngizwile umculo wamqansi ukhona yonke indawo. Niyazi ke njalo iartist mafika la ngiyakucelela nakini futhi niyalenza iqiniso. Hambe nimsupport endaweni ezafunele. Hambe umview ku YouTube, hambe ku Spotify, hambe ku iTunes, sibuka umusic wakhe endaweni efanele ukuze naye akwazi ukuthola imali akhule as artist. Bahle bemcimbi asibaqasheni labaculi la esithi ama upcoming artist. Ingoma inkulu. So why not singamqasha? Nani lapha emakhaya even now umhlelo omcimbi lapho ngibole Perfect TV. Mawenza into ekhaya, ungamqasha beshe inamba yakhe, ama-handles akhe ama social media, umqasheni bafethu. Yithi sikwazi ukuthi sibaphilise labaculi. Thina si Perfect TV umqansa sithi njanithini next time. Ba